nakhe sishilo ukuthi ke kunama ticket for abantu abawu2 aka 13,000 sibe nabantu abawu4 aba 36,000 mase kuba abantu abawu10 aba 67,000 yes kunjalo. Mhlambe ucacisa nje lapho yazi lezi number ziyathusa. Mawufika ku-Durban July uzuhambe alikho itende ku-Durban July that gives you food and drinks throughout kuze kuvalwe. Ufika lapho kuvulwa ngo11 ekseni kuze kuvalwe ngo10 ebusuku. Noma iliphi itende noma ikuphi la uhamba khona abantu bayathenga amathikithi bafike khona ushaya isikhathi esithile ukudla sekungasekho sebelambile ushaya isikhathi esithile ibhawu sekuphelile utshwala angithi iphuzo ngathi iphuzo seyiphelile so lapha yana kahalisi ke yonke into is incorporated lapha phakathi and then bese kuba khona uma ngabuya ku-Durban July kunethikithi lokungena esangweni lelo thikithi umuntu othenga kuthina angeke asikho isidingo sokuthi alithenge ulithola as part of i-package ithikithi le-parking ulithola as part of i-package and then they also incorporate the furniture the decor esuke siyihlelile laphana yohlobo oluphezulu it includes ukuthi uzobe uhlale uhleli comfortably kune security engadile so there is no problems there is no issues imali yakho ngeke uzuyikhalela that also incorporates i-entertainment esobe sinayo abaculi labo kufanele bakhokhelwe so zonke lezo zinto isuke yibaliwe kuleyo package njengoba sisho ama-prices ngiyacabanga ukuthi kuyacaca Mr. King. Thank you so much. But ikhona ke press release mangabe siqeda la so ninikeza i-press release and then ama-posters ayaphuma namhlanje ane line up na wonke ama-packages ukuze yonke into icace. Ngiyabonga. Longest comment we tell you live. Umbuzo wami ufisha. Bengichecka la ukuthi approachile umengameli wamabhinqa umculo ngalolu hlelo. Umengameli uyazi besina izolo inhlaka production besishuta na izolo ebusuku sishuta into inkulumo kaMengameli ungezwe izopostwa namhlanje epage lenhlaka production so uma awe uyazi nizoyithola inkulumo yakhe isirekhodi ebusuku so kulinda ukuthi kuqedwe i-media briefing ngoba nayo simlindele ukuthi uzoqhamuka noma nini mase kuba ukuthi ke iyapostwa ebusuku kodwa i-shooting ikhona. Asikwazi phela ukwenza lelo phutha singammeli umongameli wonke. Siyabonga. Mahle amagama wathi woniyo shine Africa shine. Are there any more questions from the press? Cha bafowethu nami hayi fine hlanganisa amasente nami ngibe ingxenye yalomcimbi ngifike nami ngibhengcile ngihlonipha usiko lesintu la emhlabeni ningibona ngumuntu omhlophe ngibhengcile kungani ngoba ngiyalithanda lelizwe khona bengibuza ukuthi hawu umlungu obhengcile wenzani ngithi hayi ngiyalihlonipha lelizwe jango bazalwane nomzana angibonge mlungu obhengcile ma unomngani waseNdiya unomcimbi wenze sure ukuthi udayisela iculture yakhe akunikeza uBrian ungacela ukuthi bakusupporta njani bese kubefaka iculture yokudla kwabo since sibhekene no-Durban July amabhenci ngabe nathi kukhona kweqhatsha okukhulu ukudla kwethu kwesintu Nangu Ndumiso phendula kuyabuza ukuthi ukudla kwethu kuzobe kumi kanjani mangabe kiwa emcimbini yaseNdiya khona uBrian wena wenze njani la yidlo sanibona ilula leyo I think ukudla kwethu nabo kufanele kungazwe kubonwe esizingeni leli eliphezulu esijwayele so khulekani yonke into izobe ikhona eyakaZulu esijwayele mhlambe sizosikhipe nezithebe hayi mfowethu singajabulela lokho ngempela singajabulela sifuna imigqabhisi home affairs eza ngaphakathi nenyama enhloko nojack. Ladies and gentlemen, have we got any more questions? Well, I think then that's oh yes, Lumsa. Oh yeah,
yadla iphunga. Sibonga umuntu omnyama. Uphazamisa la wephazamisa news. Ngicela ukubuza lapha sibonge oqala ithuba ukuthi sibe nento nje emabhenki engazi khona. Ngicela ukubuza kuba hleli bethu ngaphathi bethu ukuthi mhlambe siyayibona niqhubeka noma mhlambe kuyoba into eqalayo iyagcina. Ukukazi lokho singayibona niqhubeka iminyaka yonke iba khona le emabhenki because ngicabanga ukuthi iyaqala emlandweni. Hayi mfowethu mfethu kuyaqala emlandweni. Hayi asithembe ukuthi izobe impumelelo ekhanyayo ukuthi iqhubeka ngempela ngoba vele kufuna ukuhlonishwa usiko, uhlonishwa the marvels of Mzansi. Siyabonga mfowethu. Mhlambe without revealing okuningi lo mcimbi decide ukuthi siwulontshe kanje kulonyaka. But ngonyaka ozayo siuhlelela ukuthi ube mkhulu kunalokho, siuhlelela ukuthi ube in 2 parts. Kube khona i-concert ezobe yenzeka kwi-venue esisazoyidalula while the Durban July happens. Bese ukuthi mangabe sekuphunya kwi-Durban July bese siyaphuma siyojoyina lapha. Ube umcimbi nje omkhulu. Ihalisi yaqala ngo-2022. So ngonyaka ozayo izobe iqedwe 5 years. So siplane ukuthi kube bigger and better. But ke uqwabe uzothi kunabo lapho. Siyabonga. Cha, njengoba sesivezile nje sayibeka phezulu kwetafula asisahlehlele umuntu. Osisipro bona sifuna ukuthi next year ngoba uyabona ukuthi bona they are good ekuhleleni lento yangaphakathi ngomama khina nani. So next year bona bazobe busy ngapha ngaphakathi. Thina si busy silungise i-festival. So okusho ukuthi mawuzobe uneticket lokungena kwi-market yethu next year mawusuka khona uyazi ukuthi une after party ezobe ine line up ezobe ishisa kuze kusekuseni. So okusho base sikulontshe nje namhlanje futhi next year sine market plus i-event ezobe i-after party. Sazi ukuthi ungali afford wena i-ticket lokungena kwi-market uyazi ukuthi uzobe afford ukuthi generally uyokwazi ukuyilokuzana ukwi-event. Okusho ukuthi soba ne-ticket le-event sibe ne-ticket le-market. Futhi uyakwazi ukuthi nge-ticket le-market uphinde futhi uye kwi-after party. Yeah. Awumahle amagama asihlehle siyabangela. Ngiyakubonga. Asihlehle siyabangela mfowethu. Sanibonani. Igama from i-podcast affirmation. Akona umbuzo onama ngqale ngqonge kuhle kakhulu siyabonga sekujabulela. But bengisacela ukuthi mhlawumbe siphinde sithole a bit of a clarity kancane la oke wathi ukuthinta khona in terms of selecting the artist okuyiwona azobe performer on the day. Ukuthi konje mhlawumbe mangathi ucacisele ukuthi luphuhlelo kahle kahle enelilandelile ekhetheni lawo kuwona ama-artist enwakhethi uyabonga. Okay. We-event abafowethu siyazi umuntu ungenelwa ingoma yakhe, ingoma phela. Akhohlele ukuthiwa mhlawumbe kuthiwa sibheke inamba nani sithatha abantu abasebalazweni nje abanengoma enkulu. Okungasho ukuthi laba bangekho abena ingoma enkulu kodwa ngoba kufuneka sithola abantu abayisithupha kuphela. Ababili abazodlala live base bama-artist awu4. Cha. Laba sithema sibuka inamba sihlele emhlanganweni sabona ukuthi laba bawu4 impela hayi. Ake siqale ngabo. Kodwa next year siyathembisa ukuthi cha i-line up kaMaskandi yobe inkulu kakhulu ngoba izobe imicimbi ihlukane kabi kunemakhi masuba nevenue ye-festival. Okusho next year bonke ama-artist kaMaskandi impela azolithola ithuba lokuba akwazi ukuthengela. Kodwa kwamanje sibheke kanjalo ngoba isizathu sokuthi sithathe lo Mthandeni unengoma enkulu esanda kuhlukanisa unyaka singakho then labo bawu3 ngoba ukuthi ke siyabheka ukuthi usebalazweni limit njengamanje sanda kwini iquantum kwamanye ama-event masibuka umenzi ngapha wangapha eScott siyambona ukuthi inkulu kakhulu indaba ingoma yakhe inkulu kanjalo noSminoff usanda ku-featureisha uZinxumane ingoma sajola kamnandi uzi ucula amapiano njalo njalo. So ufuneke usikwazi uma uthatha umuntu okwazi ukucollaborate nabo bonke laba abanye abantu ukuthi bake bafeatureshane ithini ingoma yakhona. Yeah. Kusona madoda fast and quick. Ngiyathatha intambo la ngiphonsela
unkosazana ogeza ngobisi. Okay, sanibonani. Usobase phela fashion designer. Ngiyathanda umcimbi omuhle kakhulu. Bengicela ukubuza ukuthi ngisangakwazi ukuba nalithuba lokuzo-showcase about African print and amabhinqa as well. Ngingakwazi ukuthi ngisangangenela. Is it possible? Noma bese finalizile lokho kodwa mhlambe singafanele sikhulume eceleni sibone mhlambe a few garments sibone ukuthi singawafeatureisha kanjani. So ithola indlela. Thank you. Siyabonga. Angazi sekhona amaqhamuqhamu nomzana wami. Hayi sesiphetha thina siyi-highway sesiyaqala siyaposta besicela ukuze ukuthi i-hashtag ithini. Okay. I-hashtag ithi the Halisi experience but ke so ninikeza ne-press release enawonke ke lamanye ama-hashtags enizokwazi ukuwa-mention uzoyithola nje imzuzu emhlanje ingakapheli usane uzoyithumela. Siyabonga. Hayi usho ukuthi bazalwane sibonge kakhulu kubanani ngibonga ama-host ethu Halisi Africa Hospitality and Fast and Quick Consulting and the-media sponsor yethu the Daily News of Madoda 147 iminyaka usona madoda. Hayi the Daily News media sponsor yethu, then amanye ama-sponsor ethu Diageo iDiageo yasponsor ne-MG imoto ezegwili kodwa ezingahlabi kakhulu. MG awungabona inhlanzisuthi ikhona isilethele imoto ezinhle lapho ama-MG. And then Sartorial Men's Grooming, a sponsor of ours. And then Graham Beck and Steenberg Wines, as well as Fly SAA. Hayi bazalwane, ngithembe ngizonibona nonke ku-10 July. Kumabhinqa nami ayifane ngihlanganisa amasenti nami ngibe khona ngibe yingxenye nakhona ningithola ngibhincile ngakhona. Ngithemba ukuthi o-businessmen nabathanda usiko bazofika ngobuningi babo nathola amathikithi ku-Fast and Quick Consulting. Nomzana wami. Ngiyaxolisa uphinde ngibuze. Ngicela ukubuza lapha kulama package amathikithi ukuthi ngoba kungenzeka kuzobe kufika abantu bakoMpumalanga wonke amazwe mhlawumbe eJoburg kanjalo njalo. Kwi-package le include i-accommodation yokulala noma umuntu uyayibonela because i-10 July iyilokhuza end. So ngicela ukuthola lapha ukuthi i-package nje eyosuku kuphela noma khona okunye kufakayo. Asibonge ithuba. Cha, i-accommodation ayikho kodwa izinto ezikhona kwi-package ne-package zibhaliwe. Izotholakala nje khona manje. I think seyiqediwe sizoyiposta mhlawumbe nonke ngoba nikhona la sothi masiqeda nje la nginikeze niyifake einkundleni zenu ukuthi i-package ne-package iphuma nani. Mhlawumbe kwesibili okunye MC esikhohliwe mabhinqa kithi amatafula khona amatafula awu-10 esiwaqambe ngama-artist ethu kamaskandi omgqumeni obheka umuzi luthuli wonke omtshengiseni gcwense wonke lama-artist ethu kamaskandi angekho. Abanye sabaqamba ngoKhumalo oZulu kanjalo njalo njalo njalo. Kodwa sifuna ukuzoyiveza lento ukuthi thina njengamabhinqa kunaba-artist amaskandi asadlula njengoba adlula nje njengoba sizoveza lokubuhle sikukhangisayo ayibe khona into ezokwazi ukuba khona. So next year ingakho kuzobe kuphoqa ukuthi umele kwi-festival kwenziwe ama-tribute abo bonke laba bangasekho ababambe iqhaza umaskandi ukuze into yethu sizoyinokuzana. Kodwa manje sa-introducer i-concept isayitsha sisayifaka kubantu kodwa next year saliphakamisa ukuthi izinga lizobe likhulu kakhulu kuningi ofanele ni-expect next year. I thank you. Ngizothemba ngempela ukuthi kube khona itafula elibizwa ngophuzu shukela. Hayi umuntu engimthande kakhulu. Hayi siyabonga bafowethu ake ngithathe intambo ngiphonsela. Sanibona uZito wasehlihlo. Ngicela ukubuza ukuthi lapha kwi-media lukhona nohlelo lokuthi mhlambe egate singena kanjani siyayikhokhela noma mhlambe khona inhlelo kunazo nemigomo nemibandela yokushutha ngaphakathi entendeni njengoba sazi ukuthi abanye bazobe mhlambe bahamba nabantu
ongasibona abantu babaqondile yawo. Kwi-press release ikhona ama-details abazoregister khona abantu bemedia. Ngiyacela ukugcizelela lokho. Ngangiyintatheli, so ngiyalazi udaba ukuthi libuye lihambe kanjani. Uyathunywa e-newsroom ukuthi uhambe uyobhala isitori, kodwa bese ubiza umngane wakho. Ngiyacela ukuthi sigweme lokho. Kuza abantu that have been supporting us, most of the people that are here today, and people that are there to work. Yebo kumnandi kwi-Durban July, but sifanele siyithathe into siyiqondise sihambise ngomsebenzi. Ama-details azobe khona kwi-press release on how we can register the event. Once again, ladies and gentlemen, a big thank you to Halisi Afrique, Fast and Quick Consulting, and our media sponsor, Daily News, Ogamjuli. Siyabonga, ngibonga ma-sponsor ethu, Diageo, i-MG is moto ezinhle kakhulu, i-Sartorial Men's Grooming, kanye ne-Graham Beck and Steenbeck Wines, and Fly SAA. Void. Oh, just ukuthi ngiphendule mfowethu, i-accreditation ye-media, i-closing date inamhlanje as well. So there's still time. Ungena kwi-website Hollywood Bets or Game Plan Media as well. And then you can once you do apply the accreditation, and then I'm sure i-accreditation cacisa la i-accreditation akhuluma ngayo umdluli i-accreditation ezokwenza ukuthi ukwazi ukuhamba yonke indawo ku-Durban July, hayi just kwi-marquee kuphela. Iyona le evalelwa namhlanje i-accreditation yakhona. Alright, thank you. Sibonge kakhulu kubanani, ngithembe ukuthi ngizonibona khona, ngizobakhiphela kahle umphakathi umyalezo ukuthi abafike ngobuningi babo bebhinqile. There will be a lunch served. So thank you all for attending. Sibonge kakhulu ukuthi nafika nizosibona ontatheli abanye basuke ekudeni umhlaba uyalingana kohluhluwe. Hayi indlela entayidingoniwe, shine Africa shine. Danko.